Kunomuntu mazibuko okahambe aye kokugezwa. Uyabo? Usizwa yebo. Uyakosizwa nafuna ukuqondana naloko kokugezwa. Uma yakogezwa. Yebo. Uthola ukuthi uzothi uma efika ugobela umgezayo. Bese athi akakhumule abe nqunu. Abe mapunapuna. Yezwa lona? Hey. Angasali ngisho nanesiqalelo. Akhumule nje abe mapunapuna. Amgeze emapunapuna. Ikona into enjalo. Wena luganga. Mbuke lo bhunga esinto. Animtshela umkhulu mazibo ukuthi ikhona into enjalo. Hey. Mapunapuna mnewethu. Umkhuba lo. Umkhuba ojule kakhulu umkhuba. Thina nje sisebenzisa imimoya. Yeah. Sisebenzisa amathonga akithi. Kungenzeka ukuthi ithonga lommelaphi alihlanzekile noma ithonga likamelaphi akusiyilo ithonga. Kubili ke lapho. Yeah. Ukungahlanzeki kwalo uyasebenza nje. Kodwa ithonga lakhe linjalo alihlanzekile. Alihlanzekile. Yebo. Noma akasebenzi ngethonga. Usebenza ngani? Hey. Uyabona mawungasebenzi ngethonga kunezinto ezikusizayo ukuthi usebenze. Efana nezilwane. Yeah. Izilwane zisebenza ngendlela ezihlukile kakhulu, ejulileyo futhi. Ongeke wayiqonda wena. Ungathi umuntu ufuna ukugeza ngoba kuyisimo, yebo, kuyisimo sokuthi mhlambe into ayisebenzisayo idinga ukuthi ube nqunu. Ayidingi ukuthi ugqoke impahla. Bese uyavuma nawe. Kanti lo muntu lona uze nabantu bakwathi hayi kunomuntu esoyomgeza enizokwazi ukuyisiza kuye. Niyeke ukuhlupha mina nomndeni wami. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Khuluma kokusethene izinto. Amafasha basosile. Bathi usokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Bungayesinto wewo. Sakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga.